ngazile ukuthi ngizokuthola la. Yazi idlozi lami alikaze langicekisela phansi. Wena yebo wala ngalesi sikhathi? cha bengisalinda amakhodi kaMnceke ukuze ngidlale ukuze ngizokwazi ukunikeza imali yengane. Yabona makuthiwa amadoda izinja. Kusho abantu bafana nawe. Ngani manje njoba ngiyasho imali bengizoyinika. Uhleli la ubeke ubhiya phambi kwakho. Yebo ngibekile. Ingane ayile esikoleni ngenxa yakho ngaphange usikhokhele school fees. Mi? Just like. Ngempela uqondeni. Le ngane uthi ingane yami ifuna ukuthi nginikeze ijazi washo umshefana. Eka baba le jazi. Asifake ijazi lakho le. Namhlanje ingane yami sayijazi. Ngathi ekhaya mangifika endlini. Ngathi asebenzisa ijazi manje usuzonginika ijazi kushuthi le ngane umajazana. Ngicela ukufika endlini mangifika endlini mina manje. Ngikhuluma. Uzobezwa ke. Angikhulumi na ngizokulandela. Angikhulumi nako nje uzobezwa.